Hey, nginani bazalwane, nginamandla. Sabuyela ekhaya, hamba nalelo lizwi. Elithi unani? Unamandla. Wena unani? Unamandla. Unamandla okukhuluma nalamagundane. Lagcwele lapha endlini. Ukuthi akapakisha phendele kumnikazi. Wena nje unamandla. Njengoba ubuyela ekhaya sezitshintshile izinto. Wena nje uyobuyela ungomunye umuntu. Ubuyela ekhaya nani? Namandla. Uzawukhuluma kulesikhova esihlala sikhala lapha esigqobeni. Uthi wena sikhova kudala ukhala una 3 years. Namhlanje kukuphelela uphindele kumnikazi wakho. Uyokhalela yena. Bakubuze ukuthi kwenze njani, batshele ukuthi unani? Unamandla. Unamandla namhlanje okhuluma nalezi inyawo lezi. Nale inyawo eziqhaqhambayo. Unamandla okhuluma nalamahlombe asindayo. Unamandla okhuluma nalento edikiza ke eswini nasesibelethweni. Unamandla okhuluma naleli khanda likuhluphayo. Unamandla okhuluma naleli demon otshwala elibamba abantwana lapha ekhaya. Unamandla okhuluma nalezi ikweleti ezikubopha inyawo nezandla. Unamandla okhuluma naleli demon elithatha icross. Icross ayihlali. Alifumene ithi amen. Hey, unamandla manokhuluma nalomuntu okubopha ngenhliziyo. Wathi soke sibone. Unani mfowethu unamandla. Alithi amen. Ani unamandla okwenza konke. Khuluma nehlebe esontweni. Unamandla okwenza konke. Phinda nini? Konke. Alithi amen. Unamandla okwenza konke. Unamandla okuvula indlela labathi ayikho khona. Sebeyifakile imithi yabo bathi uMadlamini ngeke andlule bambone inyathela ngesizotha enhluthu. Nabathi kwenze njalo uthi nginamandla okudlula labathi akwendlulwa khona. Nabathi kwenze njalo uthi nginamandla okunyathela ofezele nezinyoka. Nabathi kwenze njalo uthi nginamandla okunyathela amakhanda abathakathi. Nabathi kwenze njalo uthi nginamandla okunyathela amakhanda ezitha zami. Anifumene ithi amen. Nginamandla okwenza konke. Ngenxa kabani kaJesu. Hallelujah. Ningamlahli uJesu. Ningamlahli uJesu. Shala makhelwane, ningamlahli ubani? uJesu. Khulumani esontweni, ningamlahli ubani? uJesu. Ningamlahli ubani? uJesu. Athi umhlabeleli, lo mhlengi ungubani na? Wenzani na? Uphi namhlanje? Usesimezulwini. Ningamlahli uJesu. Ayibo fumana ithi amen. Ningamlahli ubani? uJesu. Ngoba uye osipha yini? Amandla. Sichacha ngenxa kabani kaJesu. Sifutha ngenxa kabani kaJesu. Siphila ngenxa kabani kaJesu. Sikholwa ngenxa kabani kaJesu. Sinethemba. Alithi amen. Sinani bazalwane? Sinethemba lokuthi noma singafa kufa umzimba umoya wethu awufi ngenxa kabani kaJesu. Ningamlahli uJesu. Tshela makhelwane ningamlahli uJesu makhelwane. Ningaqabani noJesu. Hallelujah. So uPaul ukhuluma lamagama uthi nginamandla okwenza konke ngaye ubani? uKristu uJesu. Wenze njani? Owangithandayo. Asikamthanda yena, waqala wenza njani? Wasithanda. Futhi akasithandanga ngoba sibahle, usithande sinuka. Hallelujah. Eza kuJesu ngimaniki akasanga. Jesu wafele wangithatha ngomusa wakhe. Hallelujah. Ningamfulatheli uJesu. Ngoba wasithanda singamthanda.
eza kuJesu niki akazanga awu Jesu tu Jesu wafele wangithatha neza kuJesu kanjani ngiba niki nginukugwayi kodwa wangithatha noma kunjalo ngiba niki nginukutshwala kodwa wangithatha nginjalo ngiba niki bafowethu alithi amen enkonzweni nginuka insangu nginuka kodwa wangithatha nginjani akazange asho lutho. So I can do all through Christ. Ngenza konke ngabani? ngoJesu. Wenza njani? Owangithanda nginje. Unje. Hallelujah. Unjani? Unje. Uyabona ungathi uye eParliament bazothi awufanele wena. Kodwa nawe kuJesu akunamuntu ofanele ukuthatha unjani? Unje. Awuthi amen. Uyabona kunezinto okuthiwa kungena abangqono. Kodwa kaJesu akekho ngqono, sonke sinjani? Singqono. So awunaso isizathu sokufulathela ubani? uJesu.